Nina benkashana kaMezi yaphuza umlaza ngameva ungizwe umlando kaMchunu, ngidabuka eNkandla amahlathi amnyama kwaZulu Natal, njengoba sazi ukuthi isilo samabandla wonke sikhotheme. Zulu wonkana, hulumeni sihle sikalala kanye nomongameli wezwe laseNingizimu Afrika. Siyacela bakuthi siyayihlonipha imithetho ye-COVID-19, kodwa emlandweni wezilo ezingaphezulu kweshagalombili eziphethe lelizwe laseNingizimu Afrika kanye nesizwe samaZulu. Ngithi ke mina kuyaqala ngqa ukuthi kube khona isilo eAfrika yonkana esiphatha iminyaka engama-50. Inkosi yamakhosi njengoba iguqile njengamanje, singamabutho kaZulu, izintombi zomhlanga, uZulu wonkana, ngeke sikwazi ukuthi singabekezelela ukungayihloniphi siyikhothamele inkosi yethu. Ngithi kini bafowethu, imithetho ye-COVID-19 siyayihlonipha, kodwa bengingacela ukuthi kungayinani ukuthi kube khona imango enqunywayo la kuthiwa khona umuntu one-chronic angasondeli, nomuntu onenkinga ye-age yokuthi ukusukela kule age kuya kule age onesifo esithize semphethe esingathi mangabe ehaqwa yileli gciwane bese eba nomkhuhlane omandulelisa kweliphakade angasondeli. Ngiyacela ngane zakwethu ukuthi ke uZulu wonkana, intombi zomhlanga, njengoba saziyenyokeni sigxobana ziyenyokeni kanye namabutho onke kwaZulu, yithuba leli esingasophinde silithole kwaZulu wonkana. Siyacela ukuthi sidedelwe siyohlonipha inkosi yethu emzuzwini wokugcina, ngoba indlela esihloniphe ngawo lesi silo esiguqile iyona ndlela eyohlonza ukuthi mhlazana amathonga lelizwe lakwaZulu asikhumbula laphinde labalele kwaZulu kwaqhamuka esinye isilo, bese sikwazi ukuthi eke umlando la sitshele khona isilo sethu uyoba njani umlando wakusasa. Iyona kuphela into efuna siyenze. Amabutho kaZulu, ngiyacela Zulu wonkana, phelelani nonke niyokhombisa ukuthi thina singobani kwaZulu, niqinisekise ukuthi uZulu wonkana akasoze ahlulwa. Njengoba sikhothamelwe zizo zonke, khothama amaNgisi, kukhothama amaJalimani, kukhothama zonke izizwe, kukhombisa ngokusobala ukuthi thina singobani kwaZulu. Sicela ukuthi njengamanje wonke amabutho kaZulu aphelele enyokweni kwaNongoma, akukho okunye, aphelele kwakhetha omthandayo kwaNongoma, ngoba akukho okunye Zulu esiyothi noma sifa sithi sikubonile, ngaphandle kokuthi isilo samabandla wonke sitshale ngeqiniso, siphinde sazi ukuthi uma amathonga kwaZulu esikhumbula liphinde libalela, sazi ukuthi bakwethu uZulu siyomela kuze kube ngonaphakade. Uma sifile sobe sifele iqiniso lokuthi thina singobani kwaZulu. Vele uma ke wazalwa kufuneka wazi ukhona ithuna lakho, kodwa ithuna lakho alibe nomlando. Zulu wonkana namasosha onke kaZulu awaphelele kwakhetha omthandayo. Njengamanje ngithi mina ngiyungizwe umlando kaMchunu, imithetho ye-COVID-19 siyayihlonipha, kodwa ke njengamanje ayixeke kancane, ihloniphe ukuthi abantu abadala nabanezifo ezithize ezibaphethe njengamanje bahlale ekhaya, badedele thina esisemlibe esafinyayo esenemkantsha esemanzi esagijima, sihambe sohlonipha isilo samabandla wonke. Zulu wonkana, asihambeni bafana bakithi, so disabonani kwababa mkhulu.